sasine-Afrika kubingelela umlungu uzwegode phansi naphezulu inkunzi ejama nothukela kwadungeka iziziba. Cha namhlanje sithe ake sixoxe ngebali lesizwe samaThusi azibiza ngomfene. Abaningi bayabuza ukuthi ingabe lamamfene akwaThusi adabukaphi. Sake sawufaka lo mlando ngaphambili kodwa sike sawudonsa kodwa sesisasubuyiseleke manje. Usuthe ukunona noma usuthe ukunotha mbijana. Yeah. So uma ucabanga lesi sizwe samaThusi sidabuka ngokufana naso zonke izizwe zamamfene njengoba sazi ukuthi amamfene adabuka ngaphansi kaBuyiswayo. Yeah, uBuyiswayo wayezalwa uLudiwe. Abanye bathi uBuyiswayo uvumezitha wayezalwa uMthebe. Yeah. So ke nawo lamamfene akaThusi adabuka ngaphansi kwaleso sigaba leso. Yeah. So ke siyazi ukuthi amamfene ayazibiza ngamajambashe. Noma bathi jambase, leli gama lithi jambase lisho ukuthi amalanga lawa inkosi zakwalanga. Ngoba elithi jambu siyazi igama lesitsonga elishilanga lithi jambu. So ke zinkosi zakwalanga lezi. Yeah, badabuka kanye nazo zonke izizwe zamanguni njengoba zidabuka ngaphansi kwezizwe zamahungwe. Esike saxoxa ngawo ke nokho kuma video ethu edlule. Abanye basibiza ngamandimbathe noma dzimbathe. Leli lithi dzimba siyazi lisho izimba, ibhubesi, indaba noma indawo. Yeah, so ke bathi bangamandawo amade, amazimbade lawa. Noma amabhubesi amakhulu. Siyazi amakhosi ngaphansi kwesigaba sombuso waseZimbabwe state ayibizwa ngokuthi amathimba noma kuthiwa abahuruche. Siyazi amamfene yonke adabuka ngaphansi kwalesi sigaba sabahuruche njengoba leli lithi huruche lisho ukuthi inkosi enkulu. Yeah. Kungakho ke manje sizothi masilandisa nangawo lamamfene akwaThusi siyathola sadabuka ngaphansi kaMhuruche. Kodwa ngokolwimi lwesiNguni abalukhulumayo babona umkhulunkosi. Yeah, umkhulunkosi, inkosi enkulu le. Njengoba naleli lithi huruche lisho into efanayo. Yeah. So uma uzobheka lenzalamizi yomkhulunkosi uyayithola lapha esigabeni zamanguni. Kodwa ke sifuna ukuyiqala ngasekugcineni le ndawo bese sinyuka nayo sihambe njalo size siyofika kumkhulunkosi uMhuruche. Esazi ukuthi ngaphansi kwale nkosi enkulu uMhurunkoshi noma uMhuruche kuvela isizwe samamfene ukuthi umkhulunkosi siyazi wazala incube siyazi mfene umrhatla lapho kudabuka khona izizwe zabeSuthu. Uzobezwa ke amaThusi amaningi ayathi adabuka ngaphansi kwezizwe zabeSuthu. Nokho siza kuveza nangaphambeleni ukuthi leli gama lithi mSuthu lisho umuntu omnyama. Yeah, so abantu abamnyama lapha. Ngakho zonke izizwe nemibuso yabantu abamnyama wakubhekiselwa kuyona njengokuthi abeSuthu. Yeah, izizwe zabeSuthu lezi kusuka enhla neAfrika kwehle njalo ukuze kuyofika masezansi nayo. Kodwa la bese lisala nesigaba esithile zezizwe ezilapha eningizimu kwathiwa abeSuthu lapha. So kungakho uzothola lapho besithakazela noma belanda umlando wabo abanye bezibongo asebengaphansi kwezinye izizwe njengamanje okungenzeka izizwe zamaZulu, izizwe zamaSwati, izizwe zamaXhosa. Ubezwe besibiza ngokuthi bangumSuthu abadukile nokho ngoba leli gama lisho ukuthi umuntu omnyama. Yeah, so uzobezwa bethi amaThusi adabuka ngaphansi kwabeSuthu. Okungasilona ke ungasiyona into engamanga nokho ngoba siyazi ukuthi amahuruche adabuka ngaphansi kwezizwe zabaTolo, abaTholungi, abarulungi. Siyazi leli lithi Tolo nawo abaningi bayibabhekisele ekuthenini iTolo noma itholo inyamazana. Yeah, inyamazane le kodwa siyazi ukuthi leli lithi Tholo lisuselwe egameni elisho amazolo. Yaphoka ngolimi lwesiSuthu. Yeah, so ke kungakho kukhona izizwe zabafukengi ngoba enye ingxenye yamaThusi iye ithi mayilandisa umlando wawo ithi dabuka ngaphansi kwenzalamizi enkulu uVundle. Uzalwa abafukengi owazala uNcilashe wayesezala uNcanasi. So ke lapho sibona khona kuphuma amaThusi azibiza ngamanyembe
athangamamfene nawo Thusi liyabenya kwabamhlophe indlela onoxasi yakhathala omfazi onamanxeba ngaphambili ya kungamaqhawe amakhulu lawa amathusi adabona ngaphansi kwesigaba samamfene njengawo wonke amathusi noma izimfene esizaziyo njengoba sixoxa ngawo umlando wamamfene kodwa sibhekise kakhulu emlandweni wamathusi kulesi sigaba bese kuba khona amathusi adabwa ngaphansi kwenzalamizi umasoka ya umasoka unzimande cishe uyona ke la esikhuluma ngawo namuhla amathusi lawa azibiza ngondimbathi osishaka ya adabwa ngaphansi kwalenzalamizi umasoka kodwa uzothola lenzalamizi umasoka ingubani njengoba sulanda lumlando kodwa nje basiye sathi sifuna ukuyiqala phansi siyazi ukuthi uma siyisusa ngasekugcineni uma ukhuluma ngesizwe samathusi abaningi kufika inzalamizi yayiqhawe elikhulu ngisho nangaphansi kwesikhathi sokubusa kwelembe ya insizwa leyaziwa kakhulu ngobuqhawe eyadla umhlanganiso cishe mhlawumbe iyadlala indima enkulu ekubumbekeni kwalesi sizwe esikhulu samaZulu ya unombanga kwakuthiwa unombanga kaNgidli ya unombanga kaNgidli uye lo owadlala indima enkulu wayaziwa njengenduna yofasimba emiswe yiyo inkosi iLembe inkosi yakaZulu uShaka Zulu ya so uma sisusa phansi kulenzalamizi unombanga unombanga kaNgidli siyazi wayenabafowabo uma uzolandelela noma ubuze kwasebekhulile abadabwa ngaphansi kwaso lesi sizwe sakwaThusi bazokutshela abanye babafowabo bakhe unombanga usikwakungubani ngakho ke ngokwenza kanjalo uzokwazi ukulandelela lo mlando osuxoxayo njengamanje ya so kuthiwa unombanga wayezalwa uNgidli ya so ke siyazi ukuthi kuyekuthiwa uNgidli wayezalwa uNhlabathi kodwa lapho Simba sijula njengomlando Mathix siye sathola ukuthi kunezinzalamizi ezimbili abazeqayo ngaphambi kokuba kufike uNhlabathi njengoba kuthiwa uNgidli wayezalwa uNhlabathi siyazi ukuthi uma silandelela umlando ngisho nasemlandweni wakhona kaThusi lapho kulotshwa ukulandelana kwezinzalamizi kunenzalo eyayivele okuyaye kuthiwa makuthoshwa unombanga kaNgidli kuthiwa wayedabwa ngaphansi kwayo lenzalamizi kuyaye kuthiwa uMatheza thezonguzo njengempisi umhlaba isandlovu kamashubana ya so ke unombanga wayezalwa uNgidli kodwa phakathi kukaNgidli noNhlabathi kunomashubane ya so ke siyesakuveza ngaphambi kungenzeka ukuthi uNgidli elinye igama lakhe kwakumashobane noma uNgidli yena ngokwakhe wayezalwa uMashobane kodwa siyazi uMashobane yena wayezalwa uMabhedla ya uMabhedla bese ezalwa uNhlabathi ya so lokho siyesakuthola lapho Simba sibheka nezinye izizwe ezisakhele kuleli lizwe lasebunguni ukuthi zikhona ezinye izizwe ezilandelela uzalo olufanayo ukubonisa ukuthi lesizwe sakaThusi asimananga sesaqhumetsheni kodwa sidabukwa nezinye izizwe ezikwazi ukulandelela umlando wazo bese siyabona ukuthi umlando ufika uxhumane kuphi ya siyazi singaphansi kwalenzalamizi uMabhedla kudabuka isizwe esikhulu sakaMlambo ya njengoba uMabhedla kuthiwa wazala umlambo lapho okudabuka khona ngisho nesizwe sakaMtshali amahlabangani kodwa ngenxa yokuthi asixoxi ngazo lezo zizwe njengamanje sixoxa ngesizwe sakaThusi ngokuthenqo sifuna ukugxila kusona ngakho uMabhedla uzala lezi zinzalamizi kungakho abantu bakaMlambo lapho bezithakazela baye bazibize ngokuthi bangamanhlabathi onhlabathi enkulu ya bakwasa kakhulu ukuthi abantu bakaThusi abantu bakithi laba ngoba badabwa ngaphansi kaNhlabathi nasi sidabwa ngaphansi kaNhlabathi kunesibongo esizimele nje esizibiza ngesibongo sakaNhlabathi kwakho uzothola noma bakaMlambo lapho besithakazela bazibiza ngokuthi bawosishange ya siyazi nabantu bakaThusi bazibiza ngokuthi bawosishange kodwa ukusijabulise kakhulu ukubona ukuhlangana nalesi sizwe esikhulu kangaka ukuthi sidabwa ngaphansi kaNhlabathi sibe sesithola ukuthi uNhlabathi wayenomfowabo wayebizwa ngoMavuso uMavuso lapho kudabuka khona isizwe esikhulu samaShabalala noma isibongo esikhulu sakwaShabalala siyazi ukuthi uMavuso wazala uLidonga wazala uNyawo kuhlanganise noMagudulela bese kuthi uLidonga semthola yena esezala uDlamini wesithathu lapho kudabuka khona amadlamini amakhulu aseSwatini waphinde wazala
ngisho noshabalala. So ilapho sithola khona ke manje kudabuka lezi zibongo ezinkulukazi. Nasi isibongo sakaMagudulela siyasibona siyavela. Akithi badabuka ngaphansi kamavuso. Uma sesichuma ke manje kulesi sizwe zakashabalala ngoba siyathola ukuthi lesi sizwe singobhudi nesizwe sakaMlambo nesizwe sakaThusi, amaThusi amamfene esikhuluma ngawo njengamanje. Bathi bona uMavuso wayezalwa umshengu. Lo uThusi noMlambo bambiza ngosishaka ngoba leli gama lesimshengu lithathelwe egameni elalisetshenziswa endulo emaphungube njengoba amakhosi ayebizwa ngokuthi ama-Ishewungwe. Kwakuthiwa inkosi yamakhosi Ishewungwe. Mawulihlanganisa leli gama olulumbanisa umshengu noma usishangwe Ishewungwe. So kungakho uzothola abantu bakaMagudulela bona bazibiza ngabantu bakaShongwe abanye. So kusasibela leli gama lithi Ishewungwe, inkosi yamakhosi. So ke umshengu kuthiwa yena wayezalwa uSidwaba seluthuli. Futhi usishangwe wayezalwa uSidwaba seluthuli. Esikuthola ukuthi uSidwaba seluthuli uyeke uMasoka lo uNzimande. Ekuyayibhekisela ekuthenini abantu bakaThusi badabuka ngaphansi kukaMasoka. Siyazi ukuthi uSidwaba seluthuli ilo kaZulu abemazi ngokuthi uLuthumane. So uma ubheka isizwe esikhulu sozalo lwamaNguni naso isizwe samaNdebele, amaThobela, amaNtombela, bona bathi uMasoka kwakuMasombuka. Bathi elinye igama likaMasombuka kwakuMasoka. uMasombuka abathi wayezalwa umusi omnguni. So lapha esigabeni sozalo lwakwaThusi nozalo lwakaMlwambo nozalo lwakaMshengu oshabalala bathi bona uSidwaba seluthuli wayezalwa ukulwamba. Umlambo oqala lo. So umnguni amanye amagama akhe lawo. So uzokhumbula ukuthi njengoba sithe uLudonga wazala uDlamini wesithathu kudabuka kuyona abaSwati aseSwatini. AmaSwati wona ayathi mayilandisa uzalo lwawo wathi uDlamini wesithathu wazalwa uLudonga, uLudonga wayezalwa uMavuso. uMavuso wena kanye lo mfowabo kaNhlabathi bese bethi uMavuso wayezalwa uNkosi wesibili. Bathi bona uNkosi wesibili. uNkosi wesibili bese uNkosi wesibili wayezalwa uDlamini wesibili. uDlamini wesibili lo Sidwaba seluthuli. AmaNdebele amazi ngokuthi uMasoka noma uMasombuka. Kanjalo futhi uShabalala bambiza bona ngokuthi uSidwaba seluthuli bese kuthi amaNguni akaZulu athi uLuthumane lokuhlanganisa namaNguni akaQwabe oGumede basho njalo bathi uLuthumane. So ke bathi ukulwamba wayezalwa uWawawa. uWawawa sho uWawawa eSwatini bona nako besithakazela bangowawawa. OSidwaba seluthuli amadlamini aseSwatini asho kanjalo athi bangoSidwaba seluthuli bona owawawa. uWawawa kodwa babuye bambize ngobani bona babuye bambize ngokuthi uMswati oqala njengoba ukulwamba bese uNgwane wesibili bona. Ukulwamba base uNgwane wesibili, uNgwane wesibili wayezala uMswati oqala. So uWawawa wayezala ukulwamba. So ke uye lo uzalo ke lwalamathusi esikhuluma ngawo njengamanje amamfene. Uzalo likaNombanga, uNombanga kaNgidli. uNgidli kaMashobane kaMabhedla kaNhlabathi. Kodwa ke kuthiwa uNgidli kaNhlabathi balweqe loluzalo olubili lwalwenzalamisa. So ke kuthiwa ke uWawawa uye wayezala umkhulu uNkosi uMhurutshe lo. uMhurutshe siyazi amaHurutshe ezimfene. So ke uMhurutshe kwakuyimfene incube. Incube leli. So ke isigaba sesizwe lesi sidabuka ngaphansi kwezizwe zazilapha emaphunguko. Amakhosi ayebizwa ngama-Ishe. Amakhosi amakhulu amaHurutshe. Amancube siyazi ukhuluma ngoncube into efikayo ukuqala ezingqondweni zabaningi uLuvimbi. uLuvimbi sesakhuluma ngayo ukuthi isigaba sozalo lwakhe yiso esaqalisa lwambuso owawulapha emaphunguko. So ke umkhulu uNkosi ke ube esezalwa ngoba amaSwati akaDlamini athi umkhulu uNkosi bona bathi uDlamini oqala lo. uDlamini oqala. So ke umkhulu uNkosi siyazi siyesakuveza ngaphambilini ukuthi
laphaya eMandebeleni sizwe samaNdebele sithi umkhulunkosi uMafana wayezalwa uNanasi. uNanasi so kusho uNanasi uvumezitha kaNgcobo basho kanjalo. Incube bathi ingcobo ezweni sakaNgcobo. Njengoba sazi ukuthi umhlanga bona bathi uGasela. Bathi uGasela bese umnguni nombika. So iso lesi sizwe esikhulu samaMfene esasidabukwa ngaphansi kwesizwe sabaTholuki abarulungi. Siyazi abaTolungi laba amaZulu adabuka ngaphansi kwemvula. So amamvulane labo umnisi. Kungakho ke manje uzothola izimfene lezi sesakhuluma ngazo ekuqaleni esithe zisakazela ngonyembe. Zezizamamvulane zona zidabuka ngaphansi kwenzala mizi enkulu uvundle ngaphansi kozalo bafukingi amaphoka amatholo. So ke matholo siyazi ukuthi kuthiwa ayihlonipha insimbi ayizibiza ukuthi bangontshimbi ejo insimbi emnyama. So insimbi emnyama iyo ke le nsimbi manje lezi zibongo zamamfene ezizibiza ngathi bathi bazi insimbi zethusi insimbi zamathusi lezi amathushe. Leli lithi thushe lithathelwe igameni elithi thu elisho ukhozi she elisho inkosi. So liyafana negama elithi ishewungwe inkosi yamakhozi thushe thushe ukhozi thu bese kuthi ushe uthu igama elisho ukhozi igama lesishona leli nesikala ngelisho iike bese kuthi leli lithi ishe amathushe she lisho inkosi yamakhozi ishewungwe inkosi yamakhozi. So amathushe amakhozi lawa. So uzokhumbula sithe amamfene esiwathola laphaya ezansi eMpumalanga ayazibiza ukuthi bangojambase. Leli lithi jambashe sithe lisho ukuthi langade. Lifana ncamashina leli lithi Mswati ngoba leli lithi Mswati lithi Mtsuwade elisho ukuthi ithuwa siyazi ukuthi ilanga ngolimi lwesichewa bese lithi de liyakhulisa Mtsuwade ilanga kakhulu langade jambashe langade langakhulu. So ilapho kudabuka khona lezi zizwe zamathusi izizwe zamanguni lezi esihlobane eduze kakhulu nezizwe ezinye siye saxoxa ngazo izizwe zabawungu futhi ziyahlukana nezizwe zamakalanga. Nje basazi ukuthi isizwe samaNdebele sidabuka umkhalangana sona samakhalangana. Siyazi isizwe samakalanga sidabuka ngaphansi kwesizwe sabawungu esiye saxoxa ngaso nokudabuka kwazo sesidabuka kephi. Sifisa ukuma la eMzansi neAfrika. Uma ungumuntu wakaThusi awuyibuka lokuyiphindelela le video kodwa ungakhohlwa ukuchofa ibutton lapha elibhalwe subscribe khona uzokwazi ukuthola okunye ngoba mhlawumbe sisayokwenezela ngalesi sibongo esikhulu samathushe esihlangana nazo zonke ezinye izizwe zabeSuthu amaNdebele kuhlanganise ngisho namakalanga nezizwe zonke zabanguni. Sifisa ukuma ke la kodwa uyilokuyiphinda uma kukhona lapho ungazwanga khona kahle noma ungacacelwa khona kahle uma uyiphinda uyilalela na kanjani uzothola umthombo walokho esixoxa ngakho. Uma kuwukuthi ufisa ukwazi ukwengeziwe ngalokho esisaxoxa ngapho share lapha kuma comments ezansi siyobuyela kuwena na kanjani ngempendulo yalokho ozobukubuza. Sibonga kakhulu sizwe samalotsho.